ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa Hlambulukani ngoba nina nokunaka ukuhlambuluka kwangaphandle inhliziyo zenu ziyasinda ulomona endlelana wona nalamagqubu enibambelana wona niqambelana amanga ngathi nifiselana impumelelo kanti niyazi ukuthi ngaphakathi niyasondana inkinga yenu nicabanga ukuthi ubukhazikhazi buzonilethela inhlonipho kanye nothando emhlabeni nikhohle ukuthi ukhiyawa lezinto kuqala ukuthi wena uzazi iqala mase uyayithemba ingakho nigcina nichitha igazi nigijimisana nempumelelo eningazi ukuthi nizoyithola kanjani ningayisebenzelanga njengoba uhamba ngemoto ebizayo owani lo msindo semva kwakho ngenibingelele babukela emakhaya igama lami uSimnikwe Imbongi ngingenamkela khona la kumcebo mfana gogo YouTube channel mkhulu ngicela babingelele mina ngumcebo mfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela uNews iqadi thina safa umuntu enqinza savuka sakhwifila ngathi nama emadoda kuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bempethu umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzondayo yaho shiba mfamkhulu mkhulu yazi nginokuzibuza la cause umuntu mhlawumbe mekathenga imoto uye ayibike edlozini noma ayiqinise so uma sengifika esigabeni sokuthi mhlawumbe ngiyidayisa kukhona mhlawumbe engikwenzayo o mina as umuntu oyithengayo imoto eyi-second hand esisuka kwisandla somunye umuntu yimiphi mhlawumbe umcimbi engingawenza in terms of ukuyidedela noma ukuyithola kubalulekile mfowethu ukuthi imoto uma uyithola qala uyibike edlozini okay ngoba ukhumbule phela ukuthi isuke isiphethe impilo yakho lapho esikhathini esiningi into ephethe impilo yakho kumele kube khona iprotection oyenzayo kufana njengokuthi uyiqinise futhi ngesinye isikhathi ukuthi ke musuyidayisa angiboni ukuthi khona okuningi ongakwenza nje mfowethu uyibika nje misangena yabo nakhona okunye okubalekile uma uzoyithola i-second hand kuhle futhi nakhona ukuthi ihlanjululwe leyo moto bese iyaqiniswa ngoba phela umuntu umade ephethe leyo moto kusefana nokuthi ibe insila yakhe so awuzazi ezinye izinto atezenza noma mhlawumbe sokwafela umuntu phakathi yakangena kwi-accident noma khona izinto naye zenza yabo ezogcina seziba nomthelelo omubi kuwena so ngiyacabanga mfuthi ukuthi izinto ezibalekile lezo akukho kunye alright sike sakhuluma futhi mkhulu kwenye episode sikhuluma ngendaba yamaphupho ngendlela afika ngakhona ukuthi laphe lingafika ngalendlela libike okuhle lifike ngalendlela libike okubi wayisho futhi indaba ukuthi inyoka ivela njengesitha ibuye mhlawumbe ivele njengedluzi ngase ngizibuza la kwidliso lephupho ke ukuthi ngathi nothi idliso lephupho iphupho lokuphupha udla yabo ukuthi esikhathini esiningi sitshela ukuthi kurongo or kusuka udliso alikaze mhlawumbe lifike ngomunye umyalezo usho kanjani iphupho umudla iphupho lokuphupha udla mkhulu angithi lifike ngomunye umyalezo ngaphandle nje ukuthi uyadliswa yabona uma uzophupha udla ama-fruits esikhathini esiningi lo kubika ukuthi khona okhulela yabo ngesisikhathi uma uzodla uphupha nje udla angifuni amamanga mfuthu lapho kusuka khona osuke ekudlisa nakhona ukubona uma uphuphe udla ukuthi kuba uma uvuka kuba ngathi khona into iqeda ukuyigwinya kusuke lapho bedlisa ngephupho kukabili futhi nakhona khona umuntu uthola ukuthi uphupha lokho uzibona edla and then emva lapho ke uthola ukuthi mhlambe kubi kuhle ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi abantu mebethumelela izinto kanjalo uthola ukuthi uzogula yabo uthola ukuthi futhi nakhona ngayibeka kanjani lento le uthola ukuthi uyathakathwa ukuthi abe nesichitho acindezeleke awe isikhathi uthola ukuthi uma iphupha kanjalo mhlawumbe usuke edliselwa ukuthi lo muntu loyo amthande kakhulu yabo so kukabili mfowethu kukabili mkhulu yazi ngaphambi kokuthi mhlawumbe sifonele laba ama testimony ngiyacabanga ukuthi umuntu mhlawumbe oqalayo ukusibona namhlanje akazi indlela esisebenza ngayo la ekhaya and ngingabona mkhulu engathi kukhona okumkomelo thize ongathi yakuwinisa for abantu abathengayo
Oh, i-iPhone. iPhone, Yeah, iPhone yeah. 16. Ngicela nje mkhulu ke sigafushane nje umuntu omhlawumbe oqala ukusibona phambi kokuthi nje simzise asabethengile ukuthi naye phela angasali. Yeah, so lana ke sophisana nge-iPhone 16 mhla ka-1. So uzothola lo mkomelo lo kumele kube ukuthi uwake wathenga kuthina mhlawumbe noma ikathathu. So sisakhona isikhala for abantu ukuthi ba-enterishe leyo competition mhlawumbe uma usibuka lapho usaqala usibona indlela yokuthi ungene-ke ukuthi-ke ungene uthathe le number lebhaliwe lapho phansi u-ode hlezi ba ney'pesheli u-ode u-order futhi nakwesinye ispecial futhi mhlawumbe ngomhla ka-16 which is kusasa umhla ka-20 bese umhla ka-26 bese kuba umhla ka-1 so lapho ungakwazi ukuthi-ke uthole iy'pesheli eziwu-4 bese-ke uyakwazi-ke ukuthi-ke mhla ukhethiwe wena sikwazi ukubona ukuthi usike wathenga then emva lapho-ke uzitholela umkomelo. Izwa nje uzosalelana wina nje ngoba soyenza ezirefuli Yeah. so thatha nje ifoni sibhekise kanje silike sikhetha abantu ukhetha abantu abawu-10 and then labo bantu abawu-10 sohlala phansi-ke sibuke ukuthi ubani othenge kakhulu bese asitholele i-iPhone 16 namanje nje mkhulu so refula one-testimony. Yeah, hayi njalo nje kuthina yabo mfowethu. babone nje ukuthi nayo indlela vele siqhuba ngayo. yeah injalo nje kuthina nje mfowethu sithanda nje ukuthi siyigesele abantu Ukuthi kahle kahle sibabone ukhetheka ngenhlanhla yakhe. yeah senzeni Asiye so la ngithi yabo asiboni asibuki futhi yabona mkhulu ngabuzama ungena la ungene noma ikuphi noma ikuphi futhi yeah so phakathi alright hayi sifone la simuzo ukuthi yena okay it's calling funa ngabe it's ringing shothi mhlawumbe usecimile idatha usemsebenzini yeah ngale kulungile simfonele straight call singasachithi isikhathi kakhulu. Okay mkhulu simuzo azo asilalele hayi ngathi iqinile nje ifoni ya asibheke umunye nje bheke nomunye sishona manje futhi ukugcina yeah phakathi inside. okay esizwe-ke la yaringa ish ya somlinda ngoba yena iziringi ngcono sho ukuthi phone on kodwa shuthi mhlawumbe akayinakile ish awu okay hayi asibheke omunye asibheke nje omunye ya ngabe ungene futhi khona lapho mkhulu futhi phakathi inside naye ringing awu thokoza gogo yebo right Hello? ngithi u-right salukazi Hello? yebo right uyangizwa manje Ngiyakuzwa ngiyaphila. salukazi la ngiyabona ukuthi uke wasishaya nge-testimony salukazi manje sishutha lento yethu aka-YouTube sifuna nje gogo ukuthi-ke utshela abantu ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukuhambela kanjani manje Oh, inkosi amafe ngiphuthuma le ngikhona. Kodwa-ke la i-special sango-1 September. okay Yebo kwakukhona isiwasho lesi esi-blue. Khona esama-blazer, khona umcebo okuhlaza. yeah Khona isibunge. Ikhona engingasebenzisa lo ngaphinda ngesiwasho lesi esihlaza bengivuka ngigeza. Yebo ngisebenzisa amaphusa lawo umcebo okuhlaza. yeah Yebo ngike ngabhala-ke ngawina. Ngawina u-2,900. gogo shuthi kwavuleleka ngoba phela lesi siwasho sivele esenhlanhla lesi siwasho umcebo Yebo.
Yeah. Ngidala nje ngiyasifundisa. Akwenze ungaphumi nalutho, ngiyaphuma no700, ngiyaphuma no900. Cha Hayi wena ngiyenzela. phela usuhlezi unemali. Awusafaki neyale manayidi ke. Dala. Kodwa kuyangijabulisa ke lokho salukazi ukuthi into zakho ziyahleleka and ngisho inkambi ziyakusebenzela. Ngoba phela ekugcineni vele kumele sithi mesiyinyanga sikhiphe into ezothi mifika kumuntu imenzele lo asuke ekufisa yabo. Yeah, hayi kulungile salukazi asingakubambezeli ngoba uthe uyaphuthuma. Sidlulise nje ukubonga nje ngetestimony yakho. Yebo, ngiyabonga nami. Thokoza gogo thokoza. Hayi mfuthu asingabusachitha isikhathi ekumunye. Okay. Senze kanje Futhi noma ngangena futhi phakathi inside. Sithemba ukuthi uzoyibamba nawe it's a ringing. Hawu. Sibonini. Thokoza. Okay. Ngathi network. Hayi network. Thokoza. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Right ke. Nami right gogo la yazi sishutha lento yethu aka YouTube wena gogo and la siyabona ukuthi wathenga inkambi zakusebenzela wasinikeza testimony. Manje sifuna ukwazi ukuthi gogo yini yakuhambela kahle ndukuhamba kanjani manje? Mkhulu ngaloku kahle kakhulu, angathi singocala kuphi, angathi singiqale kuphi but hayi. Konke kuhamba kahle. Hayi kukahle, angathi ukuthi ngiyakhumbula sikhona nalama problems muva kwaba ngiloko oldo unanyalo solo umuntu usahlala nina le but hayi ke shem. Awuphinde lapha ngizwanga. Ngithi uyakhumbula ukuthi kuke kwaba nalama problems ngamuva mina ngabuyela ekhaya. Okay. Oldo usingakabuyeli sala sobabili mara nyalo into lengayisho ukuthi even ne-behavior yakhe angikaze ngibone so kuyo yonke leminyaka nginaye ngisho sikhala sobabili. Yeah. Ngibona lelinye lithando lengingakazi ngalibona ngisho ngifona uyathuka ngathola imiss call yami yathuka buyeka imspeed mama kwento enjani right into bekangakaza yende bekahlala futhi angathola imiss call mangingabuyeli. Yeah. Uyahlala the whole day akananzaba but manje hayi shame. So right. Ngasafuna ngale inkonzweni yasendlini nawe akafuna ukunikeza. Siyabuye. Vele nje angisafuni. Kancane nje wena uyangena entsimini. Angisafuni mkhulu angisafuni. Kanti wamsebenzelani kodwa isibambelelo yini? Ukugeza ubuso ngaphansi sengaqhubisa nani okwasemntu ngaqhubisa emlonyeni lebhodlelana leli yelo lila. Yeah. Ngicale ngale. Umshanga amaboss. Ngicale ngale 3 days sokugeza ugeza futhi ugeza. Okay. Sibo khona isichithwane esikhona wahlambululeka emva lapho wona gogo vele wazibambelela yena. Futhi nje nalo mndeni wakhe konke lo bebakwenda futhi sekusele nje mamncane nguyelo sahlupha but nje laba abanye mkhulu angifuni ukuyenga kwakhe akafunda utho ngam uzothi hayi siyahamba manje netinkomo sekhaya gogo yangijabulisa ke lokho salukazi siyahamba utogcina uhamba bakuthatha siyahamba siyabo ikona hayi mkhulu ngibona mkhulu shem lo mkhulu sakubongela salukazi yazi. Unomkhulu. Sakubongela salukazi sikubongela kakhulu ngathi ngahlezi kukhanya ungameki gogo uqhubeke umbambe ngalezi zinto lezi nize nenze konke nikufisayo. Manje kumele lokho kuphose manje lokufaka ibhodleleni. Kuleka ke gogo wena nje owakho wedwa lo muntu manje. December ngibe ngithi emkhulu yina ngiyashada. Ngifayile yingi. Ngiyakufisela gogo umshado salukazi yazi. Ngiyabonga mkhulu. Thokoza salukazi. Thokoza mkhulu ngiyabonga. Hayi mfowethu usuyizweleke mfowethu incwadi sigcwele. Abantu bajabulile. Bayajabulela abantu mina nje hayi sengilahle ithawula ngoba phela
kumnandi nje mfowethu uthi mulapha abantu balike beza kuwena bekubonga bekuncoma yabo amandla edalwa ke la and futhi nazo iqhubeka kanjalo zilike isebenzile kodwa ke mkhulu angeke senze iphutha lokuthi sithengisele abantu into enhle kanje singabakhumbuza ukuthi utholakala kuphi okay so mina la ngitholakala khona ise Paramoli opposite ama Towers eOrlando kune laundry kuthiwa iMadam Teresa ngaphakathi lapho kunesigodlo sami isikhathi insuku zokungibona uFriday Saturday and Sunday ngisuke ngibe nebhavu ke lapho bese ke ngesonto ngisabantu emanzini kuye kube nezipesheli ke la ekhaya musithengile siyakwazi ukuthi sikudilivela nyazi nani phela inyanga yokuqala nje ene Uber efike yobeka umuthi qathatha emzini wakho ungazanga ngisho nano polish amabhenji phela uthi ulinda ukungibona ukuthi futhi nakhona uyanqena ukuthi ulinde udrive uyakwazi ukuyizela wena uwalk in uzithathele iphasela lakho utshengise proof of payment kulaba abahlala ngaphandle kwase Johannesburg into eyenzakalayo ukuthi siyancouriela kuba u60 rand noma kuba u110 60 rand u7 to 5 u7 to 9 days u110 u3 to 5 days ngiyacabanga ukuthi ngiyaphelela lapho hayi njalo mkhulu ngithemba ukuthi niyalike niyashare phela abanye bakufuna ukuphila nokuwina iPhone ngabe namona nalento sihlangane okuzayo thokoza